Lona ibingelelayo ke umkhulu uMathenyoka okungumkhulu kaJane ngokwesibongo. Siyacela ukuthi ke nasi isimemo esihle esinipha sona, isimemo sangomhla ka-14 June. Mhla ka-14 June kuzobe kunenkonzo ezobe ikhona la ekhaya lami leli la eNtuzuma 8. Siyacela ukuthi lonke niphumelele ngobuningi benu. Kuzobe kuyinkonzo yezicelo, inkonzo yezicelo. Njengoba kuyinkonzo yezicelo kuzoba kunenkonzo futhi ehlukahlukene phakathi. Inkonzo yezicelo kube inkonzo futhi ezodedela abanye futhi sibuyele siyemanzini. Samsemanzini lapho uma sila enkonzweni yezicelo ngoba ebusuku sobe senza inkonzo yezicelo nobani uzobecela ecela umsebenzi ethongeni lakhe ecela ukuphila ecela izinto ezahlukahlukene ngoba kuningi esikucelayo nobani uzobecela ngoba kuzobe kuyinkonzo enhle yezicelo. Kushuthi lapho ke enkonzweni yezicelo ebusuku umuntu uyofuneka abe nemali engango-10 rand ohlangene u10 rand ohlangene ayohlukene nekhandla lakhe eliyelo. Bese kuthi mase sizoya enkonzweni yamanzi seseqa ngithi izongena inkonzo lapho izongena inkonzo ngo-8 ize inqamuke ngo-2 sesingena kwenye inkonzo enkonzweni manje yokuzila sesizilela ukuyapi ukuyemanzini. Sesinamakhandlela ethu amhlophe ke futhi lapho no5 rand bethu la besasikhulume ngabo futhi nasekuqaleni. Sesiyabuya ke mase ke uma kukhona abangakazi befike kumkhulu abafisa ukuhlola kuvulelekile nako futhi ukuhlola uyahlolelwa khona lapha ekhaya. Ukuhlola ke njengoba sizohlola kanje ngokwenkonzo umuntu ukhipha lokhu anakho. Asibizi iprice yokuthi uzohlola esigodlweni, sibiza iprice yalokhu onakho. Usho ukuthi ayimkhulu ngalokho sikuhlolele sikuvezele konke okufuna kuvele. Noma kuwumuntu ofisa ukukhulekelela umuntu ongekho mhlambe wakubo ogulayo, sicela niphathe iskipa noma ibhluku noma ukhulekelela ugogo mhlambe ogulayo ongakwazanga ukufika, phathani noma iskipa naye sizokwazi ukwenze njani ukuthi simbusisele lezo zinto sikwazi ukukhuluma phezukwakho. I-date yi-14 June. Njengoba kuyi-14 June sicela ukuthi nje abantu bonke baphelele bebe khona. Iyoba inkonzo nje, kuba inkonzo yokusa bese ukuthi ekseni ngesonto sesiyahamba siye emanzini. Sibonge nje ukuthi ningilalele. Amen.